Lana ke nginiphathele iSuzuki Desire 1.2 GL Plus. Yona ke iza ngenjini e1.2 3-cylinder engine and yona ikunikeza 4.4 liters per 100 km. It's your fuel saver, izokusevela imali. Iza ne-side protection bar ekuvikelayo uma kune impact on the side. Iphinde ke futhi ngaphakathi ikunikeze ama-airbags awu-6 wonke ukuvikela umshayeli nepassenger lakhe la ngaphambili. I-Desire iza ngalo sayizi we-rim u-185 ububanzi bakhona, stroke 65 ukuphakama kwayo, ne-rim elungu-15 inch ububanzi bayo. Into enhle-ke ngaleli rim likusevela imali ngoba alibizi kakhulu uma ulireplacer. Okwesibili, lihleli libhalansile emgwaqweni akwenza i-road handling yakho ibe solid. Okunye-ke ngikuthandayo nge-braking system yale moto, ine-ABS, ne-ABD system kanye ne-electronic stability control, okwenza ukuthi ukuphepha kwakho endleleni uma ubrika ukwazi ukubalekela ingozi. Iphinde futhi ize nge-sound system ene-Android CarPlay or i-Apple CarPlay ewu-7 inch ububanzi. Futhi uyakwazi uyi-controller i-steering sakho ukuze ungaphazamiseki uma uzama ukushintsha isiteshi noma ufuna indawo lapho uyakhona. Iphinde futhi ikunikeze i-comfort for your back passengers, i-leg room enough ukuthi uhlale kulola hambo olude. Iphinde futhi ikunikeze i-headroom efanelekile uma umuva.